Vele kunjalo, nkalibile ngiphethe ikhodi, ngilandela imishini, ngiphuma ngiphethe ijeke, nkalimbi ngime, ngi-check ikhodi, ngibheke, ngilandela imishini, ngiphuma ngiphethe ijeke. Njalo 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 njalo. Yo, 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 yo. Njalo. Lo mphathi. Hayi hayi, kufonelanga lokho. Ufuna uhlanganise amadoda, sihlangane la endaweni yethu entsha leyo yokurelaxa nje. Kunodaba engifuna silixoxe. Ewe, kuyaphuthuma, kuyaphuthuma. Okay. Indoda usho ubani ingane le oyithanda kangaka? Yenza ukuthi ungabe sengibona ngisho ungibona. Hayi, akusiyona ingane ethini. Le ngane akusiyona ingane yala elokishini. Hayi. Ngeke uze uyazi. Yalapho, shayele emakudeni, umbona kanye ngosuku. Hayi. Engikushoyo nje ukuthi le ngane leya akusiyona ingane yala ela elokishini. But wathi wathola ukuthi le ngane leya ithandana nami. Lokhu ngiyazi, ngeze ukuthokozela. Ngiyazi. Kanti akaba ingane isibongo. Hayi, uzobona. Ngoba ngakutshela nje la sikhuluma ukuthi uzobona. Hayi baba, hayi baba, wazungitshela lutho mina ngaleyo ngane. Kodwa sikhohlwe-ke amantombazane okwamanje. Nansi indaba la enkulu ukuthi sengifuna ukufaka ungqi le ndebe wokulwa. Hey baba, uzofaka kanjani ungqi ngoba uyazi bafana bahlome bazinkosi. Ayikho enye indlela. Uthi sihambe sekubona cela i-fair fight. Anginayo nje enye indlela. Phansi ngekhala. I believe. Sivele zikhale nje straight. Ayikho enye indlela mfethu. Ayikho. Yonke indlela. Sibe phansi ikhala. Wona namhlanje ngizolokhu ephuka izandla phezu kwakho. Phezu kwakho. Mphathi, labafana sebeqalile bayazingela manje. Kuzomele sinqaphele. Manje yonto ebizela meeting le. Izolo ngicishe ngadabula amafu. Kanjani? Ngoba nina ninovuza muzi nganinikeza ibhamu ukuthi niyigade ngoba nginethemba manje. Usifikile izolo ebusuku, ufikile wazongibiza lapha ekhaya. Ethi ngimphelezele esitolo. Sema ngimphelezela akafika labafana laba abayizitha nathi. Kodwa mphathi, sakutshela thina. Mina noqhawe sakutshela ukuthi labafana aba ibhamu ngabanikeza, abawazi ukuyisebenzisa. Buka nje izolo bajaha bayiphethe ibhamu. Kumele uyibuyise kuthini ibhamu mphathi, ngeke. Kanjani ngoba mina bengingekho bafethu izolo. Nami isibhamu ngisikhohliwe. Isibhamu ashiya bafethu. Isibhamu ushiya kanjani siwazi kahle kunesithi? Angithi usifikile uthe ngimphelezele esitolo. Hayi mphathi, umuntu waphuce labo ibhamu, ngeke. Uphi yena uqhawe? Sesontweni phela, iphasika. Siphi sona isibhamu? Angisazi. Hayi, manje le number engifonelayo. Private number. Ngiyazi ukuthi nina nazama ungibulala. Kodwa mina ngikwazi ukuthi fa. Yazi ke sekubona ngqo manje. Yena yilimi manje. Nkosana. Zulu namhlanje elamanqamu. Unimpi. Khale madoda. Sebeyahlanya laba futhi. Lo siyahlanya kehle manje. Wena. Madoda, lena la ibe 55 khona manje namhlanje la. Naku lapha imphelandaba. Round one, sekola yini ngubabili. Hey ndoda. Ungayenzi leyo nto ndoda. Sukuma ndoda. Ukumbuka. Ngiyazi ngathi kushubile. Engifika endle. Ningi Ngicela wena. Sound boy! Sound boy! Bad boy! Hey! Bad boy! Bad boy! Bad boy! Bad boy! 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 Boy!